Sanibonani, ninjani? Ngiyaphila mina. Umhlezi ethuka lo ugazolo umfo kaMhlongo. Niyayazi engizokhuluma ngakho. Iyangijabulisa into engiyibonayo, abantu bafike badume nenhlangano ezifikayo nenhlangano ezinye, kodwa base behambile. Bahamba nje inyanganyana ezintathu abantu bese beyalibona iqiniso, bese beyajika. Iyangijabulisa futhi into abantu abayibonayo eliqiniso ngeIFP. Njengoba kade kwemukelwa eMzumbe, ngifuna ukusho namhlanje lokho ukuthi Zululand sikhona mhla ka-27 kwaNongoma siyomukela abantu abaqhamuka kwamanye amaqembu, including EFF, NFP, ANC, MK. 27 kwaNongoma asidibane khona-ke, asidibane khona, kungabusasala ngaphandle. Iyahamba inqola yentuthuko ngesikhathi abantu bethi yaphela i-IFP, ilesi sikhathi ekhula ngaso. Ngifuna ukukutshela-ke ukuthi asinankinga namuntu, kuphela sikhathalela impilo zabantu. Ngiyazi usuzongithuka-ke wena ongalithandi iqiniso. Umuntu ongithukayo ngiyazi kahle ukuthi usuke engalithandi iqiniso. Angangithuka asho konke akufunayo, kodwa engikwaziyo ukuthi usuke engalithandi iqiniso. 27 asidibane khona. Hawu, sengicishe ngakhohlwa DA ngushiya kanjani wena? Usuzubone ngazathi angikuthandi. Asahambe DA uyongena eqenjini labantu, eqenjini elineqiniso, iqenjini elingakaze lebe, eqenjini elingenabo nje abaholi abasolwa ngokweba. Nawe DA awumncinyane, siyakucela ngena khona la, yili ikhaya lemfudumalo leli. Ave kumnandi ukuba inkatha. Ngiyakutshela mina ukuthi ngoba nina nazi